It's Mega Grace on Vuma FM at 6 minutes before Msogo Logo Gabriel Sitole and Pindi K kanti ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bambanga sengiyavala ngaphambi kokuba uqale usuku lakho sigoqa inyanga kaMeso uqala inyanga yabantu abasha kusasa bamba sengiyavala ekseni. Cela ukukhuluma nawe namhlanje wena odlule sakho wena obalisayo wena ubhekene nezimo ezithile empilweni yakho namhlanje inhliziyo yakhe iyathatha iyabeka uyacabanga ukuthi kazi ngiyophuma kanjani kule ndawo kazi ngiyodlula kanjani kule simo ngifuna ukuthi namhlanje you must stop worrying and start praying. Ake ume kancane ngokubalisa bese uyaqala uyambikela. Ayikho into ebuyisela abantu emumva njengokuba worried. Ayikho into ebuyisela abantu emumva njengokubalisa njalo ngezimo zabo nokubalisa njalo ngokulingwa kwabo nokubaliswa njalo ngeinhlungu abadlula kuzona. Ukubalisa ngesimo sakho akunawo amandla okushintsha kodwa ukubikela uNkulunkulu ngesimo sakho yikho okunamandla okushintsha indaba yakho. Namhlanje kusene ngicela ukukhuluma nawe ngithi sawubalise kakhulu sawukhulume kakhulu ngesimo sakho waze wasidumisa waze wasinikeza igama. The moment isimo sakho sinikeza igama ngalesikhathi usinikeza amandla kuba siqhubeke sibe khulu empilweni yakho. Namhlanje kusene ngizochallenge abantu ukuthi stop worrying about your situation and start praying about your situation. Abantu abaphumelelayo nabantu abanqobayo are people who stop worrying ukuthi how will it happen and who will resolve it, but abantu abazoqala bekhuleke ngesimo sabo. Ngicela ukukutshela ukuthi ukuhlezi ucabanga ngesimo sakho ubusuku nemini akunawo amandla okushintsha. Kodwa into enamandla okushintsha isimo sakho ukuthi utshele uNkulunkulu isimo sakho. Nanokukhuluma ngesimo sakho kubangani bakho akunawo amandla okushintsha. Ukubalisa nje ngesimo sakho mase kubingelela usibingelele ngesimo sakho. Uzusibhala ku status isimo sakho. Uzusibhala ku Facebook isimo sakho. You are just worrying about your situation and that will not change it. Ngeke kusiguqule ngeke usishintshe. Kodwa into yosishintsho ukubikela uNkulunkulu isimo sakho. Into eyenza oPaul noSila bephuma ejele ukuthi abazange bebalise ngesimo sabo bethi aze amakhulu amaketa ngesiboshwe ngawo. Bazange bebalise ukuthi yaze yamkhulu imvimbo nayo Paul emhlane. Bangabalisa ngesimo sabo. Bangabuka bathi laze lalikhulu ije lesivalelwe kulona. Kodwa bavele babikela uNkulunkulu isimo sabo. Namhlanje kusene uma ufuna ukuyibona udlula esimeni sakho, stop worrying and start praying. Abantu abazophumelela abazonqoba abantu abazoyeka ukubalisa kodwa beqale bebikela uNkulunkulu isimo sabo. Esakhe isimo asilindile ukuthi ubalise ngaso, silinde ukuthi ubukele uNkulunkulu ngoba the moment wabikela uNkulunkulu, uNkulunkulu khona isinyathelo akazosithatha ngesimo sakho. Mawungakamikela uNkulunkulu asikho isinyathelo akazosithatha ngesimo sakho. Ngiyacela namhlanje kusene ezintweni zonke ongazenza namhlanje ake ume ngokubalisa ngesimo sakho, uma ukubalisa ngeinhlupheko zakho kodwa ubikele uNkulunkulu isimo sakho. Mawufuna ukunqoba empilweni yima ukubalisa ngezimo zakho. Noma sikubona usitshele ngamahlala khona, noma sikubona usitshele ngeingane zakhe engasebenzi, usibalisele ngosizi kodwa tshela uNkulunkulu isimo sakho bese uNkulunkulu ethatha isinyathelo sokushintsha isimo sakho. Stop worrying and start praying about your situation. My name is Phumlani Nkwanyana. This is Mega Grace Hour on Vuma FM. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.